Ya, sibingelele kagogo amamhlaba. Sibingelela enhle nasenzansi. Sithathe leli thuba leli kubo bonke abafikile kule nto esiyenza nje kulo February. Siyathola ke nengcingo ke ngoba sizakele. Siyabonga kakhulu ukuthi nisinikezeke lento ekuthiwa i-feedback. Ungathuli izinto ngoba phela uhambe kahle uyakhuluma noma kuhambe kabi uyakhuluma. Sazi ukhela kuthiwa ayenza ngale nto ade siyenza, senze njani ukuthi siphumele phambili. Sibonga kakhulu ke kwabafikile nabasitshelile ukuthi kuhambe kanjani. Siphinde futhi ke sidlulise nje ukubonga nangokubambisana ke indlela esibambisana ngayo. Then ke bese ke siphinde siveze kuthenini sizozama ukuthi senze uhlelo nje njenge-Dr. Sithole. Sizozama ukwenza uhlelo lapho khona esobe silekelela imindeni ethile esuke ihluphekile. Each and every month sizobe silekelela imindeni ewu-4. Each and every month imindeni ewu-4. Kuyenzeka masibalekelelayo mhlawumbe sibathengela igrosa, kuya ukuthi badinga ini ngesikhathi leso. Futhi siyalandelela ukuthi ngempela ngabe abantu bayadinga lesizo ngoba khona abanye abantu thola ukuthi abakhona ukwenza izinto ekhaya kanti bayithatha imali beyiphuza utshwala. So nje ngihlangane ke lapha sikulekelele lapho sifuna ukubheka qala ngempela ukuthi ngabe isimo sonakele ngempela kulowo mndeni. Sizama ukuthi silekeleleke lapho. Kulungile njengoba kuzoba manje ke sizophinda futhi sizoyenza into manje ethi lapho khona enangabe uhlushwa izilwane mhlawumbe khona ekhaya uhlanya ngekhanda inkinga nje ekhona lezi ejwayelekile uphathwa isibhoko esingapheli, ikhanda lingapheli, unedliso. Sizobe sisiza nje entweni ke ezikanjalo. Nasisiza lapho siza futhi ekuthenini sikwazi ngoba phela abantu abanemafonini bazoyisithola sinibolele emanzini suke nenzani lapha emanzini. Emanzini lapho khona esihlangana khona nedalo noma lapho sikuxhumanisa khona nedayo ezithile ezikwembethe ngemfihlo zami ke ezithile sikuxhumanisa nalezo dalo lezo yindaba. Sizokuvulela inhlanhla yakho yokuzalwa ngokwempoqo. Siyayipoqa yebo ngisho njalo impela ngikhuluma nawe nje ubungibuka. Sivula inhlanhla yakho yokuzalwa, sivula inhlanhla yakho yokuzalwa ikwazi ukuthi ikusebenzele, ikwazi ukuthi futhi kwenzeke lokho sokufuna ngesikhathi usuke ufuna ngaso. Nokuthi abantu balo begijima befuna ukuthwala begijima befuna ukwenza izinto abangazazi egcineni zibahlule izinto lezo. So lana siphethe nali iqanda Nkosi yami, iqanda lentshe, intshe, i-ostrich. Lana ke kunemfihlo ethile lana engifuna ukuyenzela abantu abawu-10. Abantu abawu-10 futhi kufanele ngibe namaqanda awungakhi awu-10 njengoba nje soveza iqanda elilodwa nje manje nanti. Kule qanda leli ke kunento esizokwenzela yona ezoba imfihlo ethile eyami nawe lapho khona esithi thina uma ngabe ukuthi into zakho uyabona uyile emanzini waya mhlawumbe wagcatshwa wafaka umhlanga yonke into ayisebenzi. Ngithi mina nginamaqanda awu-10 lawo. Kunemfihlo esokuxoxela yona ngalamaqanda lawo esifanele sikwenzele yona ngalamaqanda lawo. Ngiyathi sikhulume ke siqede ukuthi ke le mfihlo le iyini. Njengoba nje ukubona ngilibambe nje ngamadlavu ngoba alibanjwa vele ngesandla ukuthi ulibambe ngesandla nje sakho sinqulu ulibambe ngoba anyele sayenza lento esisuke thina sifuna ukuthi yenzeke. And futhi angisho ukuthi wena uzoza neqanda kimi ngoba kungenzeka sinento lambe ngesandla nenzani yimi engitholelayo ngoba angifuni base kunikeze lento noma sekukhandelele lento ethile imfihlo yami usobuya uthi lento ayisebenzi. Sibonge abakholelwa yithina Nkosi yami, sibonge abakholelwa yithina. Sizoqhubeka njalo silekelele. Kodwa noma nje ngisasho ekuthelini uma ngabe ufikile ekhaya siyakulekelela. Uyake usinikeze i-update ukuthi kuhamba kanjani. Awuthuli uyasinikeza i-update ukuthi kuhamba kanjani. Lokho sisivumelene ngakho sihleli phansi la Sithole yebo akwenzeki, Sithole kuyenzeka. Uma kungenzeki sengiyazi nafanele ngenzeni ukuze izinto zikwazi ukuthi zenzeke. So bafowethu indoda nendoda iyophila ibulawe izinqumo zayo. Thatha isinqumo empilweni esokwazi ukuthi sikubeke phambili. Into efunekayo emhlabeni imali. Into efunekayo emhlabeni imali jikelele, kufuneka imali. Kodwa imali phela khumbula ukuthi akusiyo into yakudala. Ngisho amathonga lawo sibe siwaphahle awayazi imali. So
indlela yokuthola imali iyiphi. Woza ngikunike lento ngendlela yakhona, ngikuthakele sifake laphaya, ngithi lento lo uzokwenza kanje, wenze kanje, wenze kanje, ama-shortcut uthole imali. Kodwa kuloko osuke ukwenza, unebhizinisi mhlawumbe uyadayisa emgaqweni, unamatekisi mhlawumbe nje, noma usebenzela umlungu, mhlawumbe usebenza construction, uyagubha imigodi lapha, imali awuyitholi mani, awutholi kwenzakalani, imali yakuphunyuka. Nje woza sihlale phansi sikhulume. Indaba-ke zemali asiyikhulume emafonini ukuthi hayi woza nemali ukuthi uzongifonela sikwazi ukukhuluma sinyathethi entweni kanje, ngizokusiza kanje mina, wena uthini, uhlele kanjani, because ekugcineni sifuna ukuthi wonke umuntu asizakale ngokweqiniso. Camagwini-ke, thokozani-ke, sizonibona futhi ngevideo elandelayo. Camagu.